Baningi abantu abacabanga ukuthi sekuphelile nge-EFF selokhu kuhambe uFloyd Shivambu. Oyilungu le-EFF uthi yebo uyavuma ukuthi uFloyd Shivambu bedlala enkulu irole kwi-EFF and kubaphathe kabi ukuhamba kwakhe, kodwa kusho ukuthi lokho sekuphelile ngayi-EFF. Uthi baningi abantu aba-intelligent laphayana kulela qembu and uthi noma kuthiwa kuhamba bani kulo leli qembu leli EFF angeke izife kodwa yona. Emaphetheleni ube sekhipha ukuthi akumjabulisi kodwa indlela enze ngayo uFloyd, ngoba konke lokho akwenzile kutshengisa ukuthi uyi-sellout. Abadala njengathi thina sibadala manje, yabo, ngicela ukuthi ngisibadala sengisho i-generation ye-SASCO, sengisho i-generation ye-Youth League eyayilida uJulius Malema. uFloyd besingamazi thina ku-Youth League. uFloyd ubengenawo amava angako ku-Youth League. The formation of the EFF, abantu abaningi, they followed uJulius Malema because uJulius Malema was the greatest leader esasinayo under ANC Youth League. Abantu bashiya i-ANC Youth League bajoyina i-EFF. Majority of intellectual, majority of youth, majority yama intellectuals ngathini abantu abaqede university before 2013, le majority labantu labo bebe under SASCO. Majority SASCO was the leader when it comes to amavasity. Yona political party, yona student politics ekade leader, followed by INASMO. Yabona. So if nina nizothi because Malema is leaving the EFF, because Malema, because uFloyd has left the EFF, EFF is gonna die. That is not true. You are actually undermining the capacity of the leadership we have in the EFF. Ngichaza ukuthi nina nje yonke into enhle eyenzekile ku-EFF, yonke le growth esibonile yenza ku-EFF was because of Floyd alone. Yes, uFloyd unawo amavakhe siyavuma. But ningathi hayi EFF, this is the beginning of the end of the EFF. That's a lie. You are pushing a narrative engekho. Ayikho narrative eniyipushayo. Niyadlala. Yabona. Angifuni ukuthi ngingene kakhulu ku-MK party. Kodwa nje engakusho nje lokho nje. Bese ngiyabuya ngize kukaSihle Lonzi. Sihle Lonzi is right. He has to defend the organization. Sihle Lonzi is big. He is very big. Ukuthi ngikubona lokho. Sihle Lonzi is the president of all universities. Ama universities ala South Africa aphethe EFF as we speak. Uyena president. Uyena Messi Razmatas azenzeke izinto. Uyena Messi Mlungisi Madonsela Barcelona ziyenzeke izinto. Yabona? Asikho esinye student politics this is bigger than EFF student politics. Ngesikhathi sika Sihle Lonzi asikho. There was no student politics esasikhulu more than iSASCO ngesikhathi sika Malema. Waphuma Malema wavula iEFF kwasala uColin Mayine. Yafa iSASCO because wayeleka icapacity yokuleader. Malema namanje usanayo icapacity yokuleader. Uleader side by side. Ama numbers amakhulu eEFF asuka from the students.
ubani president of students? Usihle Loans. Yabona? I'm not taking away the fact ukuthi bakhona abanye abantu abayang njengabona naledi Chirwa abo Mafiyafane bonke labo bantu bane capacity. We have young intellectuals in the EFF. We have very young intellectuals kwi EFF njengamanje njengoba sikhuluma nje. Bese nithi izofa i-career kaSihle Loans because he's challenging this guy Floyd Shivambu. He deserves to be challenged, Floyd. He must be told when to get off. Yabona? Waqala iphathi emva lokho uyayishiya usebona enye iphathi ingcono kunephathi le. Right, fine, we agree. Kodwa he must be told ukuthi he took a sell-out position. That is a fact. Awukwazi ukufike uqale ijourney emva kwaloko wena ujike kwijourney, yabo? Awukwazi ukuthi uqale ijourney bese leyo journey leyo ujika phakathi nayo bese ubona enye i-greener pasture. He is a sell-out. That's a fact. Kumele address njengoba kunjalo. Yabona? Thank you, commanders.